To those that think that the case of getting a lucrative job is a case of her, meaning me, IMO, in my opinion, that is not the case. Remember what the president has just said, that people with skills will be retained in South Africa. Their permits will be renewed. The skills are obtained at TVET colleges. Please go to the 2 videos that have been uploaded in the channel, isiZulu Grade 12 Intervention, and listen to them carefully. Sanibonani balingani mabhungu na matshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo bociko obizwa ngokuthiwa YINkinsela YaseMgungundlovu obhalwe ngu-S Nyembezi. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. You are loved, valued, and appreciated. Let me also acknowledge our visitors. Please stay here and make this your new home. There's more where this is coming from. You will never regret. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Kufundeka ngalolu hlobo. Kusho uNdebenkulu, liyabonakala. Nawe uyalibona ukuthi akusilo ipotimende lemadlana nje. Amaphepha amabili aluhlaza cwe. Bheka-ke mkhwanazi, uthatha izikhumba zezinkomo, ubopha ngazo ipotimende lami lemali engaka, ulicindezela ngalolu hlobo, into engase ililimaze. Wake wama uThemba wayeka ukubopha, wabambelela okhalo. Kodwa yinto azoyithini lena? Kanti uvuka ebusukwaneni nje eshiya nobuthongo bakhe, uzohlangabeza isilingo esifana nalesi. Kepha lokhu uma emshiya lapha esiteshini lomuntu, angawotha ubomvu uyise. Kodwa nokho, kwase kubonakala ukuthi uma lo mfokazi eqhubeka ngalolu hlobo, angahla mshiye khona lapha esiteshini azibonele noma eyisicucucu nje esifundisiwe nesinezimoto eziningi. Abuke lamadevu alokhu ephothwe njalo, abuke naleli zinyo eliloku lilengela ngaphandle, kuthi xhefi enhliziyweni. Wazibamba kodwa, akaze ayivumela inhliziyo ukuba imahlule. Angithi uyezwa kahle fana. Ngakhokha ishumi lopondo phansi, ipotimende uqobo. Akusiyo lento enethwa kanye yizimvula, iphenduke iphalishi. Cha, akusiyo. Ngakho-ke ukunengwa kwakho, njengoba sengibona ngathi usuyanengwa, usubuyisa nezinhlonzana, akungithinti nakancane. Leli lokumbiza ngofana, nale nkulumo kaNdebenkulu ebonakalisa ngokusobala ukuthi akamazi nokuthi uyini, yacishe yamenza wazilibala uThemba. Wayengasathukuthele, wayeseqala ukuveva. Wabona ukuthi akusikho nje kuphela ukuthi lo muntu uzithwele, uhlushwa nawukwedelela. Uma ngingalibophi lizokuwa endleleni bese lilimala, esho ngokufutheka. Ukuwa kwalo kuyolilimaza kakhulu ngaphezu kokuboshwa kwalo ngomchilo. Wabona uThemba ukuthi uma ephike nalo muntu bangeke bafike ekhaya. Inhlobo angayejwayele le. Umuntu othi efika endaweni aqhakambise ubukhulu bakhe, abonakalise ngokusobala ukuthi abanye abantu babukela phansi. Waqhubeka nokubopha uThemba, wamane wabopha nje, akabe sanaka nokuthi oh Lord, akabe esanaka noma kwakuthi lapho edonsa eqinisa kakhulu umchilo, nalo muntu anyakaze, kube sengathi naye uzwa ubuhlungu. Isihlalo sekalishi sasinothuli. uThemba wabona ukuthi angeke avume ukuhlala kuso sinjena lo mfokazi ozazisa kangaka. Uzobe eloku embalisela ngemoto yakhe ayishiyile nangenhlupheko yokuhambela emaphandleni. Wakhipha isidwedwe uThemba, wasithintitha isihlalo, wayesethi akakhwele.
Ngisho nje nokuba ake abonge uNdebenkulu kuThemba ngokumlungisela kahle indawo azohlala kuyona. Uthe lapho uThemba ethi makakhwele wasondela ekalishini. Ubonakala nasebusweni indlela anyukubele ngayo ukuthi akayithandi neze lento ayenzayo. Ake ngiphinde futhi ngifunde. Akayithandi neze lento eyenzekayo. Into emehlisayo engumuntu omkhulu kangaka. Ubuye kube sengathi usecasulwa nayilamandiya asesitolo alokhu emile ebukela. Ukukhwela ekalishini kwakufana nokuzehlisa kuye. Nokho-ke wakhwela eseqale wabuza kuThemba ukuthi kufanele akhwele kanjani kulento. Wahlala phansi, wahlala umuntu, wabona nje ukuthi woshi yahlala inkosi. Uthe ukuba ahlale ibhulukwe wathi ukulenyusa kancane kwavela amasokisi. Wahlala wagqamalaza, izandla zahlala phezu kwamadolo. Kodwa zabuye zasuka zaqonda esikhwameni ngoba wawusekhona lowo moyana omakhazana ohelezayo. Esinye kodwa sasilokhu siphuma siqonde emadevini. Ngenxa yendlela ayehlezi ngayo uNdebenkulu, kwafuneka ukuba uThemba yena ahlale acuthane esenqena nokumcela lo muntu ukuba ahlale kahle. Ukusuka kwabo lapha esiteshini bahamba ngomgwaqo ovele eDandi uqonde eFilidi. Bathi sebethe qekelele isiteshi sebesishiye ngemuva, base bewulahla lona waseFilidi sebethatha oqonde eNyanyado. Noma kungesiwo umgwaqo olungiswa njalo, cha nokho kuyahambeka, awumubi kakhulu. Bake bahamba ibanga impela kuthule kuthe du lapha ekalishini. Engekho okhulumisa omunye, inhliziyo kaThemba ifutha. uThemba wayecasulwe yilo mfokazi nokukhononda kwakhe okungapheli nawukwedelela kwakhe. uNdebenkulu wayecasulwe ukuza emapulazini azokhwela emakalishini akhahlazeke ngalolu hlobo, ethukutheliswa nawukuba ipotimende lakhe lemali engaka 10 pondo liboshwe ngalolu hlobo ngezikhumba. uThemba ufuna akaqedi emqondweni wakhe ukuthi kodwa nhloboni yomuntu lena ehambele kwabo namhlanje. Usekhumbula nencwadi yakhe lo mfokazi ukuthi wazibhala nokuthi uyisikwaya lapho esayina. Kazi khona ekhaya bayothini uma efika nalensambatheka yomuntu. Bathe besahamba elinye ihashi laphakamisa ishoba likhipha umoya. Hawu, selenzani leli hashi mkhwanazi? Waphenduka uThemba wabheka lo muntu ngokumangala okukhulu. Kanti ungenwe yini lo muntu? Uthi lenzani ngani? Siyofika sinjani lapho siya khona uma amahashi ezobe eloku esiphakamisela imisila? Akazange aphendule uThemba ngoba wasuke wakhohlwa nje ukuthi into efana naleyo uzoyiphendula thini. Kwase kuqala nokufika emqondweni kaThemba ukuthi mhlawumbe lo muntu akaphilile kahle ekhanda. Akaze akwenamela neze lokho ukuthi hleze kanti uthwele uhlanya. Pho-ke uhlanya ungeke ulwazi ukuthi luzosuka lwenzeni. Lowo mqondo wokuthi luhlanya lolu wathanda ukuqina kuThemba lapho esecabanga ngencwadi lomfokazi ayibhalele uyise kanye nazo zonke lezi zinto abekade ezikhuluma seloku beqalile ukubonana naye esiteshini. Indlela ende bayihamba bethule bethe cwaka, engekho khulumisa omunye. Ukucasuka kukaThemba kwase kumenze wakhohlwa nendlala. Bahamba njalo umgwaqo usemuhle baze bayokwedlula kwaNtaliyana. Sonke lesi sikhathi umgwaqo uyadonsa kuyenyukela. Base beqala manje ukwehlela
sebeqonde emadwaleni, intabinyanyadu sebeyishiye ngemuva. Lithi uma likhahlazeka ikalishi ematsheni, kube sengathi noNdebenkulu naye uzwa ubuhlungu. Esinye isandla sesiloku sibambelele ekalishini manje, akusekho ukuba sibe lokhu sithembe esikhwameni. Umgwaqo sewumubi ngempela manje, nezisele sezandile. Ezinye yizikhisi ezimbi. Ikalishi-ke litsheke, isicucucu saseMgungundlovu sikhipha amehlo, sesishaywe uvalo. Kwakungesiyo imigwaqo ejabulisayo lena kubantu abejwayele ukuhamba ngezimoto emadolobheni amakhulu lapho imigwaqo ihlale ilungiswa njalo. Wawuhamba ubona lapho umgwaqo omdala wawuhamba khona. Okwathi kungana izimvula ezinkulu kwadaleka izindonga, abantu base beqamba umgwaqo omusha eceleni. Kanti siyofika nini lapho siya khona? Kubuza uNdebenkulu ebheka isikhathi ewashini lakhe lasengalweni. Sesisondele, sizothi singadundubala laphaya bese sibona ezitendeni. Thina-ke singaphansi esigodini. Usumubi kakhulu manje umgwaqo. Kwezinye izindawo awukho, sebenhlanhlatha nje esikhotheni. Ikalishi lihambe likhilikithela, badundubala phezulu. Kusezitendeni-ke lapha, thina siya laphaya, kusho uThemba emkhombisa umuzi wakubo owase ubonakala. Akaze asho lutho uNdebenkulu. Siyaphela lapho isahluko sesihlanu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Kuvidiyo yokuqala besithena sizobhanqa isahluko sokuqala size siye esahlukweni noma sifike esahlukweni sesine. Angikwenzanga lokho ngabomu. Qalisa ngalolu hlobo-ke. Bhala igama elithi singeniso, ungenise njengoba senzile kuleya video. Ubhala igama elithi umzimba, umzimba we-essay lowo. Bese uqalisa ngalolu hlobo. Umbhali wethule indaba yakhe ngesakhiwana, esiveza umnumzane Zef Mkhwanazi njengomlingiswa osemqoka, omkhulu, umlingiswa ngqangi, umlingiswa ovelele, obhekene nenkinga yeposi elingahambi ngokushesha, nenkinga yodokotela bangatholakali kalula. Isisusa sodweshu incwadi eyafika noThemba ivela eposini, eyayibhalwe ngumnumzane Ndebenkulu owayeyisikwaya, ecela ukuba afikele kwaMkhwanazi futhi ahlelelwe nomhlangano. Ukubhebhetha kodweshu yenkathi unkosikazi kaMkhwanazi uMaNtuli engathandisisi ukuba lesi sikwaya esiyisicwicwi futhi esikhuluma nesiNgisi sifikele kwakhe. Kodwa ngokubonisana njengomndeni bagcine bevumelene ukuba uMkhwanazi makanikele emasimini noma angene imizi ngemizi ebikela amadoda, ewamema futhi ewamemela emhlanganweni kaNdebenkulu ozoba ngomsombuluko. uMaNtuli wacela usizo lukaMashezi ngoba uMashezi uyena owayejwayele ukupheka isilungu. Yena uMaNtuli nje engazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani. Nangempela uMkhwanazi wawathola amadoda, wawamema, waphinde wacela ukuba mabadlulise umyalezo badlulisele kwamanye amadoda ayizakhamizi ukuze labo abanezifiso zokuza kulo mhlangano beze. Mlingani wami nawe mfundi, uthi-ke uma usuqedile-ke ukubhala kafuphi ngesakhiwana, ubusuxoxa ngesakhiwo. Angithi la uzoqala ukhulume ngesethulo, ubale izinto ezintathu, ubale umlingiswa osemqoka walombhalo ubuciko nenkinga abhekene nayo.
isisusa sodweshu nesizinda. Uthi uma usuka lapho uze emzimbeni walombhalo wobuciko othinta okuthathu. Uthinta ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, uze uyofika kuvuthondaba. Uthi uma uceda lapho ubusuxoxa ngesiphetho salombhalo wobuciko. Musuqedile lapho usungabhala-ke manje isiphetho se-essay. Ngiyabonga. Balingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi uma sikhuluma ngombhalo wobuciko kukhona lokho kufanele sikubhale phansi. Yikuphi esikubhala phansi? Ukuthi isakhiwo siyindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo iziyofika ekugcineni. Isakhiwo sethula, isethulo, umzimba nesiphetho. Bese siyaqhubeka kangithi. Khona esingeke sakubhala phansi kodwa okuzosiza ukuba sazi ukuthi isakhiwo siyini. Ake sikhulumeni ngesethulo. Sithe isethulo sethula umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Sikhuluma ngenkinga yokuqala lapho. Bese sithi isethulo sethula isisusa sodweshu. Sikhuluma ngenkinga yesibili lapho. Bese sikhuluma ngomzimba wesakhiwo. Sithi wethula ukubhebhetheka kodweshu. Sikhuluma ngenkinga yesithathu lapho. Bese sithi umzimba wethula isixakaxaka. Siyini isixakaxaka? Isixakaxaka izinkinga eziqhamuka nxazonke, ziqhamuka zelakanyana. Uma kungenzeka ukuthi lo mbhalo wobuciko unezinkinga eziyisixakaxaka ezingama-30, kusho ukuthi kuyoqalisa inkinga yesine kuze kugcine inkinga yokugcina eyakha inkinga yama-30. Kodwa kusixakaxaka kuqalisa inkinga ka-4. Uvuthondaba-ke ilapho izinkinga zixazululeka khona. Ingako sithi lapho kuqhabuka khona igoda. Ake siboneke ngenkathi sigcina kuvidiyo yokuqala sigcine ngenkathi sithola ukubhebhetheka kodweshu. Ake siboneke ukuthi isixakaxaka siqala kuphi, inkinga ka-4 iqalisa kanjani. UNdebenkulu akathandi ukugibela ikalishi. Ukugibela ikalishi ukubona kuwukudicilela isithunzi sakhe phansi. Umbhali athi wayebonakala nasebusweni indlela anyukubele ngayo ukuthi akayithandi neze lento eyenzekayo, into emehlisayo engumuntu omkhulu kangaka. Ethasiselo umbhali athi ukukhwela ekalishini kwakufana nokuzehlisa kuye. Inkinga yesi-5, kwakunamandiya ayemile esitolo embukela. Lokho kwamenza wacasuka kakhulu. Inkinga yesi-6, ihhashi laphakamisa ishoba likhipha umoya. Lapha umbhali usebenzise isifenqo isihlonipho. Lapha ihhashi nje lalisuza. Yasazi sonke isihlonipho yingenkathi obhalayo ekhetha igama elingahlambalazi esikhundleni salelo elihlambalazayo noma elingelihle. Inkinga yesi-7, ikalishi liyakhalakathela ematsheni. UNdebenkulu ubukeka sengathi naye uzwa ubuhlungu. Isandla sesiphumile esikhwameni manje sesibambelele sithembe ekalishini. Sibambelele ekalishini nje ngoba umgwaqo sewumubi kakhulu manje unezisele. Likhalakatheli kuphela ematsheni ikalishi kodwa liphinde kelitsheke. Isicwicwicwi esinguNdebenkulu sikhiphe amehlo abengaka ngoba sesishaywe uvalo. Balingani bami nani bafundi, phela sizogcina lapha ngoba isahluko ilapho siphelele khona. Siphela ngenkathi uThemba efika kwabo kanye noNdebenkulu. Ngiyacela-ke bafundi
Ningasho ukuthi inkinga yokuqala, inkinga yesibili, inkinga yesithathu. Lokho besenzela ukuba umfundi akwazi ukulandela izinkinga uNdebenkulu njengomlingiswa osemqoka ahlangabezana nazo. Ngoba lokhu kuyisakhiwo, sizosebenzisa amagama athi umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo, isisusa sodweshu, ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka. Ngiyabonga. Ungakhohlwa-ke isahluko sesihlanu siphinde sibe yisakhiwana. UThemba angaba ngumlingiswa wethu osemqoka. Ake simbone-ke ukuthi ubhekene nayiphi inkinga. UThemba ubhekene nenkinga yokuthi lo muntu aqala ukumbona ngqa usejivaza indawo yakubo, efika nje nokufika. Umbhali usebenzise isu lokubikezela ngokukhetha amagama amabili. Elokuqala lithi isilwane, elesibili lithi izicana. Umbhali ubikezela ukuthi uNdebenkulu akamuhle kahle, unobuso obumaholoholo obungalolongekile, abe nomlomo ocijile, onezinyo elilodwa elingenhla, elide kakhulu kunamanye, kanti futhi lilengela ngaphandle komlomo phezu kodebe lwangezansi. Isisusa sodweshu yikalishi. Uyanengwa uThemba ngenkathi uNdebenkulu elokhu ebiza ikalishi lakubo ngenqola. Isizinda, indawo yisethisayidi esiteshini. Isikhathi esasemandulo kunamakalishi. Kuhanjwa ngezitimela, izimoto ziyindlala. Isimo senhlalo besisihle, bencokola oThemba noNdebenkulu. Siguquke ngenkathi uNdebenkulu elokhu ejivaza indawo yakubo kaThemba ethi iyindawana, ezikhukhumeza, ekhombisa nokwedelela. Ukubhebhetheka kodweshu yingenkathi uThemba ebopha ipotimende lemali eshisiwe, elibophela ekalishini. SoluThemba ukuthi sengathi lo mbhemu omile obukelayo onguNdebenkulu akayithandisisi neze lento eyenzekayo, kanti nangempela kunjalo. Wabalisa uNdebenkulu. Lokho kwamcasula uThemba, wacabanga nokuba amshiye khona lapha esiteshini, esembona eyisilingo. Waphinde wasaba uyise uMkhwanazi ukuthi uyowotha ubomvu. Isixakaxaka. uNdebenkulu udelela uThemba, umbiza ngofana. Le nkulumo yenza uThemba ukuba abone ukuthi uNdebenkulu akamazi nokuthi uyini. Wathukuthela wazilibala uThemba. Wayeseqala nokuveva, wabona ukuthi lo muntu uzithwele futhi uyedelela, ubukela abanye abantu phansi. Wasecabanga nanokuthi kungenzeka ukuthi ikhanda lakhe alisile, uluhlanya. Inkinga yesihlanu, ikalishi linothuli. uThemba athathe isidwedwe esule ukuze phela umnumzana ahlale phansi ngokunethezeka, akhwele uNdebenkulu, angabongi. Balingani bami nanibafundi, nikhumbule phela isakhiwana angeke saba nako konke. Kodwa-ke inkinga kaThemba iyaxazululeka ngenkathi sebefika kwaMkhwanazi. Ngakho-ke lesi sakhiwana siphetha ngebohlololo lapho uThemba esetshela uNdebenkulu ukuba sebefikile ekhaya. uNdebenkulu vele nje azithulele, angasho lutho, nanokuthi nje ngiyabonga. Balingani bami nani bafundi, nisale kahle, niyathandwa.